sokusithanda kwakhe ngalokhu ukuthi Roma 5:8 Nkosi yami ubungithanda ekulahlekeni kwami, Nkosi yami ubungilanda futhi emkhondweni wami. Kafunyanwa Nkosi yami, kafunyanwa Nkosi yami, Nkosi yami ubungilanda futhi emkhondweni wami. Nkosi yami ilizwi lakho lingumkhanyiseli wami. Nkosi yami umusa wakho ungukujabula kwami. Ngijabule Nkosi yami, ngijabule Nkosi yami, Nkosi yami umusa wakho ungukujabula kwami. Nkosi yami umoya wakho uyangingcwelisa nami. Nkosi yami izulu lakho lona likhaya lami. Mangingene Nkosi yami, mangingene Nkosi yami, Nkosi yami izulu lakho lona likhaya lami. Roma 5:8 Roma 5:8 izithelo zokulunga kepha uNkulunkulu uyabonakalisa ukusithanda kwakhe ngalokhu ukuthi siseyizoni uKristu wasifela. Ngakho kakhulu sesilungisisiwe ngegazi lakhe, siyakusindiswa ngaye olakeni. Lapha lithi uNkulunkulu uyabonakalisa ukusithanda kwakhe ukuthi siseyizoni uKristu wasifela. Azange afele abantu abajabulile aba-right, kepha wafela izoni. Abazibona ukuthi hayi bona ba-right, abayinaki indaba yakhe ngoba bazibona ukuthi bona ba-right, akukho abone ngabo, kepha izoni ayezofela zona ukuthi kepha uNkulunkulu uyabonakalisa ukusithanda kwakhe ngalokhu ukuthi seseyizoni uKristu wasifela. uNkulunkulu uyabonakalisa ukusithanda kwakhe njengoba isho lapha incwadi ukuthi nje wakuthalalisa ubungazi bethu. Umuntu othalalisa into uthalalisa emntwini amthandayo, noma enze into embi e-wrong ngoba emthanda uyayithalalisa lento eshaya ilokuzana uyishaya indivanathi akayiboni, bathi uthena ine-blind eye entweni le lo muntu lo ayenzayo ngoba ini, ngoba emthanda. So nathi uNkulunkulu uyabonakalisa ukusithanda kwakhe ukuthi seseyizoni uKristu wasifela. Ngakho kakhulu sesilingisisiwe ngegazi lakhe, siyakusindiswa nguye olakeni. Sesilungisisiwe kakhulu igazi likaJesu Kristu. Akukho okunye ongasindisa olakeni kaNkulunkulu ngaphandle kokuthi size kuJesu Kristu, ngoba uJesu Kristu igazi lakhe lachithekela ukuba thina sisindiswe. Yena watshatha bonke ububi nezono zethu zonke ukuze thina sisindiswe. So silungisisiwe ngegazi likaJesu, sesihlanjululiwe ngegazi lakhe, singabantwana bakaNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu wakaphoqi umuntu, yilo nalo uvumayo ngomlomo wakhe ukuthi uJesu uyinkosi, lo muntu lo uyasindiswa. Amukele uJesu Kristu, azi nokuthi uJesu Kristu wasifela.
kepha ungazi lokho akanandaba, kazi noma liyashona noma liyaphuma, ukuthi uJesu kusho sidinga ukuthi simbonge ngokuzidela kwakhe for thina siseseyizoni ukuthi azidele azosifela. Ngakho siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa njalo njalo. Kwangathi singamdumisa njalo njalo singakhohlwa, simdumise njalo ngomsebenzi wakhe awenzayo esiphambanweni, umsebenzi omangalisayo. Kudinga ukuthi thina sisahamba emhlabeni sinjengabantu abagijimayo kumarathon, abagijimela ukuthi bayothola umkhomelo wabo. So manje masigijima, kufanele sigijime siqonde, sihambe endleleni kaNkulunkulu siqonde, singabi namabatha silokhu sibheka le, ngoba funa size singafiki lapho esiya khona ngenxa yokulokhu sibheke emaceleni. Kunzima kulula kona ukuhamba uqonde, noma sokuzwa ubunzima, uzwa ubuhlungu, uzwa isikhalo, ukuqiniseka akukho, ufuna ukubheka emuva ukuthi kwenzakalani. Kanti sofuthi sihambe siqonde, sifane noLot uma ephuma endaweni yaseSodoma. Uma kuthiwa bangabheki emuva, wahamba wabheka phambili waqinisela, kepha umkakhe azange kwahluleka uqiniseka ngenxa yani, ngenxa yabantwana. Okusho ukuthi ngesikhathi futhi sizidele nalabantwana, sizidele ngabo, noma bayakhala noma siyasizwa isililo sabo, kodwa manje makuwukuthi isililo sabo sisifaka ekulahlweni uNkulunkulu, isililo sabo senza ukuthi silahlekelwe ukubona uNkulunkulu, kungcono siqhube nendlela, basale bezibona bona kuloko abakuthandayo. uNkulunkulu senzwa saba yilokhuzana izidalwa ezintsha ngokufa kukaJesu Kristu owasifela. Uthi ngakho-ke kakhulu sesilungisisiwe ngegazi lakhe, siyakusindiswa ngaye olakeni, sisindiswe ngegazi likaJesu Kristu, ngoba lithi igazi lonke, igazi leli kozithini icoli, igazi lemihlatshelo yonke yakaJuda ayizange isisusa uvalo, ayizange isisusa ukwesaba, kodwa legazi likaJesu laqeda uvalo, laqeda ukwesaba. Yingakho namhlanje sisabambelela kulo, ngoba legazi lenza umsebenzi omkhulu esiphambanweni. Ngiyabonga uNkulunkulu ngalokho, ngalamazwi. Amen. Amen. Sibuyela engomeni yafishane. Nkosi yami ubungithanda ekulahlekeni kwami, Nkosi yami ubungilanda, futhi emkhondweni wami ngafunyanwa, Nkosi yami, ngafunyanwa, Nkosi yami, Nkosi yami ubungilanda, futhi emkhondweni wami. Nkosi yami, ilizwi lakho lingumkhanyiseli wami. Nkosi yami, umusa wakho ungukujabula kwami. Ngijabule Nkosi yami, ngijabule Nkosi yami, Nkosi yami, umusa wakho ungukujabula kwami. Nkosi yami, izulu lakho lona liyikhaya lami, mangingene Nkosi yami, mangingene Nkosi yami, Nkosi yami, izulu lakho lona liyikhaya lami.